Sambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje siyabona abantu bayangena ukuzosupport uSfiso njengamanje ngizokhuluma nabo osisi nobhuti ngala eduze kwami sinibonani. Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila naso nje nizizwa kanjani namhlanje sinibela namhlanje? Sijabule kakhulu ngoba uSfiso siyamthanda siyamsupporta futhi nje siyajabula. So nje ubaba yena ulindeleni namhlanje nje namhlanje? Ngilindile indumiso eyisimangaliso engizoyithola mangibona uSfiso Ncwane live. Nokuseleleka nje emoyeni ke futhi. Ayisabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise msekhona. Ninjani? Siyaphila ngoNqobile mina kambiyazi kuNongoma TV. So nje nizizwa ninjani namhlanje uqala ngawe bhuti? Mina ngizizwa ngijabulile kakhulu. Okay ubhuti bayigambe sengayishongo. Nguthobani ngwakathabethe. Okay sabonga wena sisusuka kuphi nje ubuze ufike la? Ngisamasho and I was hoping ukuthi ngibone uWorld Cup so I'm disappointed but then ngoba ngizombona live. Ayikike usazobekwa sisi manje ayikhuleke sazoba khona. Ninjani mama? Umama bayigama Nombuso Sosibo kamaphumulo. So uzizwa unjani nje namhlanje? Ngizizwa ngithokoze kakhulu ngizobona uSfiso live namhlanje. Ayi sonke siyabonga kakhulu nasisi unjani? Ngiyaphila. Expecte nje uSfiso namhlanje. Yey, mangangiculela nje. Igakho. Ayikhuleke uzokuculela. Hayi ngiyabona ukuthi ujabule kakhulu. Cela ukuza ngimanga la. Ninjani ma? Siyaphila sambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje ususiqinile sakhona ukufika umama ujabule kangakanani? Ngijabule kakhulu nje futhi ngimina lolu suku luyindumiso. Indumiso umama nje yini akayilindele namhlanje kuSfiso? Hey ngilindele liyanjabule ngihlale ngizwa ngingedwa ngicula ngize ngizizwe nguyena uqobo. Hayi uNkulunkulu akubusise mama siyabonga. Sonibona mani njani? Siyaphila so mama uzizwe njani namhlanje? Ave ngijabulile ngane yami. Ngifisa ukumbamba ngezandla uSfiso Ncwane. Ngimbone nje la phambi kwami ngoba siqhamuka ndawonye ngala emthwalume naye.